ngoba nakhona lapho kuze kuzovalwa live angicabanga ukuthi ungumhleli ukuthi World Cup kamaskandi World Cup kamaskandi enjani le sizojatshwa ngemanini World Cup le World Cup World Cup enjani le sizojatshwa ngemanini ngoba phela makuthiwa World Cup ufuna sikubone wenza lento ukhoma le oyenzayo thina singaboni lapha estudio awusenzele yona khoma awusididele usenzele yona khoma lento sikwenza usuyadileka futhi uculayo laba bahleli bemcini le esinawo njengamanje banakelisa abanye abacula bangabangani baba abazi ukuthi babagodlela ibabena ababona ukuthi abayazi lento ukuthi ngoba la emculeni ngoba ukuthi unoqhawelana mangabe ngikhipha lo muntu ngithi angabe sayenza lento le uzokwade engabe seza kulo mcimbi bese labalandeli bakhe laba abamsapota noma engasho lutho bengenzi kodwa-ke ekuleli maskadi ukulele ulazi ukuthi ngizokhipha lo muntu lo onabalandeli kodwa akakwazi ukucula bese mina ngiyashaya emalini ngisathole imali ukuthi bona bethola imali abaneliswa le abasuke sebeyithathile vele ey'konza kahulumeni isuke isencane basafuna le abalandeli ukuthi-ke akugcine kufa lokhu ngoba ngibeka iminyaka futhi ewu-5 munga izophela isikhathi TV lapha emakhaya nganimukela igama ngishephatha ngamanqele dakwahapha phansi kahlabisa ebhekeni isigodi niyabona namhlanje ngiphethe inkosi kanani bathi ubotho ikhomanda lena bafethu Amavikela-mbuso iphakathi la komanda mfowethu senibeka ukuthi i-Perfect TV isibonga isikhathi sakho mfowethu into ejwayelekile le nami ngithi ake ngibingelele nje ngibingelele bonke ababukela ku-Perfect TV ngithi cha komanda singaphakathi ngempela senibingelela bafethu Amavikela-mbuso asukume wonke ngeenyawo sekunjalo akubeyelo nje sekuyena kunjalo like niyelo manje ngiyabona lapha ku-YouTube sekuthe kunjalo kwethu sophakathi ngiphakathi Perfect TV ngiyabonga mfowethu igama ngisalo lawo ngese-150 wafelelwana Amavikela-mbuso aseyinside awonakele bathi mfethu ucatsha izingoma esingena ngawo lapho axhunywe ndawo isigingci nje izwi layiphumela ama-backings ukuthi awucofe lapho uthuthayi noma mzame ayisebenzi leyo utholaje ngoba sibona nje sishaya nayo ikhokha kubani sayikhokha ishaya ukuthaza amanzi siyidlalele nje kumnandi nje webafethu mina ngiyabona kuthiwa ngifana nawe komanda wengenjela kanjani angazi ingaphayanga kodwa awungeke mfethu awabacula bakhona mhlawumbe u-90% ofisa ukusebenza nelingana kodwa awusebenzanga kodwa wena wasebenza kodwa nje ngendlela oyodwa
ngathi nje uyivukani kwethu angithi manje kwethu ngendlela engakhula ngayo kwathi mangabe unento iphethe ngesandla omunye nawe angabiseli ngoba nawe leyo nto leyo usuke so mangabe uzogabisela lo ngenakho ukuthi mina enzela noma wathatha intambo noma mhlawumbe umkhombisa ukuthi ikhanda lakhe yena uyahluleka ukucabanga. So nalokhu umculo ngikubone kanjalo futhi ukuthi asikho kahle hle isidingo sokuthi ngoba mina ngingumculi ngasikhathi ngokomane ngimele ukizwe sekufanele ukuthi ngiyiphakamisela belungu ami laba abawubona benza ukuthi iduma kufanele umuntu ongacabanga mfethu komanda ngiyazi mfethu uzalwa igama umculo ukhulele kuwo uqala nini ukubona ukuthi nami yazi sengiyakoqozisa angikopeli kumama kodwa ngiyayizwa le bathi-ke ngimcula le ifana nehlo iziba iziningi ukuthi mina lento lena nje ngazalwa kiyo ngoba mangabe ngixoxela nami imilando ezinye iy'ngemengene ngangingabayiboni kodwa-ke ey'ningi zithinta ukuthi ngabe ngumculi phakathi so nje ngazalwa ngivele ngumculi ngakhula nabaculi ngase ngagcina sengumculi njengoba kwaziwa ukuthi ngizala isitori sabangobese esengaphansi kwekampani manje abasayilaphi ibe ngazakala nje umsebenzi so nje futhi indaba yomculo mhlawumbe nanalokho ukuthi ukwenza ukuthi ngehleke elafini ngenda ukuthi ngingakwazi ukuthi ngoba lento lengithe ngifike emhlabeni ngafike kakhulu so manje into engiyidlalayo lo munye umuntu uyazi nawe futhi uma ngabe uthengelwe into eyishabe into ngathi kawazi uqobo ufisa ngishokela nawe kujena so abanye abafuthi laba esikhula nabo esingakumlendini yike bayithobe sekubadala mina ngokwami ngicabanga ukuthi ngaba umculi sifuna umncane ngoba vele ngangizalwa umuntu ogqilile ngibona leyo indaba yabantu nje ukuthi nangoba abantu baqala sothi inkinga iqala la inkinga iqala sengiyaqala baqala bathi sengimdala awusongoyabona manje usudidekile usubona ngathi sekuyinto enkulu kanti lento le ifana nani ukuthi isiphiwo sakho osiphiwo kwamdala wakho uma ngabe wena ushilo usuke wakwazi ukuphila ngaso angikholelwa ukuthi kufanele ucele mhlawumbe oswele uzophila kanjani ngoba uNkulunkulu usuke kuphisika umuntu ubhekene esiyenzayo uyasiphilisa nathi singabalaleli siyaphila ngohlelo wethu uyayibona leyo nto so nje sabona ngena emculweni uyazozobala ngayindidane ayiziphile kawuthuka saze naweda wawolaleli ithi ubotho iphindile futhi asaziyo wakwenze njani ikhona into eyibona la ngicabanga ukuthi ngoba mfethu ngoba ngiyinkinga life nje mfethu ngicabanga ukuthi nayo yayizwe khona lokho ngoba ngikhumbula nje ngiqala ukucula siqala estudio kumele ngisalamba ukuthi baqale kwaze bafika isizwe siyofika estudio kodwa ngesise estudio ngathi mina mangena ngale emshinini yayihleli phansi ngidala yasukuma yabangenyawo abambelela la phezulu edeskini yachofoza la yathi ndoda siyadabula manje ukukhombisa lo muntu lo lento engenza ngale naye futhi wayengayilindele uyabona wayengale nje ukuthi akayengayilindele ukuthi ngiyenzeka so nje kuba umculo mina futhi akusikhona ngaphi mina engadangila ngikona wethu yazi awunjani mfethu zasifisa zasifisa ngathi kusolokuzwa leyo nasazi siyazi ngoma-CD ama-DVD nasemculweni nasazi ngala ukuba kunjani ukusebenza nalo mfethu ukusebenza naleya ndoda kwakumnandi kakhulu futhi-ke engikuthande kakhulu ngibona ngathi iyasifundisa thina abanye esasinayo ngaleso sikhathi kukhona ngoba abanye abafuthi mhlawumbe esasinayo kodwa kulapho engibabonayo esasinayo ngibona ukuthi hayi kukhona esakuthola kuleya ndoda ngoba indoda izehlisile abantu ibathanda futhi naye ingawuthwala ekhanda umculo wena-ke futhi ungakhuluma ngoba sisema-TV-ini mhlawumbe uyayazi Indidane uhlala namajesu uyazi ukuthi indoda ingazi wena futhi nawe ungakutsheli ukuxoxela abantu angiyazi kakhulu so nje mfowethu wazi kahle uma ngikhuluma ngeNdidane ukhuluma ngomuntu onjani bethi masifika esefikile lapha eThekwini nala esifike kankini aphuma ngaphandle lapha umuntu nje
kubalulekile so uma ngathi chazela abantu Indidane lawo ungachaza impela ngibona udalente Indidane iyadlula iza kuwo nawe ukuthi yadifika phethi nathi ufike eThekwini wenze into efanayo okwesingakutholi umuntu hayi ngaye kamele nivalele hayi futhi angithi isikole ophuma kuso mangabe ufundisa la ekhaya ukuthi la ekhaya umuntu omdala uyahlonishwa noma ngathusha nomuntu ngingane la ekhaya ethi gijima esitolo uzokwenza lento akakutshelayo kodwa mangabe kunelinye ekhaya uzothi ukuthi ngihlangane nobaba wakana ngithuma esitolo athi umdala yami asuke umama la ekhaya ethi hayi ngongisiza yami ingane ayibona lawo thumela yabona kuhlukana amakhaya inkolo ezakufana bethu siyabona ungene enyathelweni hayi wonke umuntu uthi uPotso uyozemela lo size awugqoka manje ngithi Amageza ukuthi uMpotso ayithamba edlule abantu banogabaza abanye bazali siyakwazi no futhi abantu mina ngangena kakhulu ngangena Amageza bengathembile kakhulu ukuthi Amageza ngawaqhuba kuze kube lapho nami ngawaqhuba ngaze ngibona khona ngoba ngaqhuba iminyaka le ngayihlala mhlawumbe isithupha ngase ngigcina nami lami ekhaya njengoba sengingamavikelambuso sengiqeqekile Amageza abantu mangena Amagezeni babe nakhona ukuthi ngempela umuntu uzoyenza lento kodwa nami futhi ngifuna ukuqhaba ngakhona nganginethemba ukuthi ngisebenza nabafundi sasinabo ngaleso sikhathi lento sizoyenza hayi ukuthi ngizoyenza engathi mangikhipha iCD yokuqala lapho eshaya iBCB okusho ukuthi lapho engathola khona ithemba ukuthi okay lento le izokwenzeka startup lesibindi sokuvuma ukuthi hayi bafethu angibe mina ngilosuku ngizoba izinto zami ingoba mfowethu ngase ngibuka ukuthi kahle hle umuzi omkhulu kangaka kufanele ukuthi uvale nje njengoba thina nje sikhona saziwa njengengane zakhona singabuka lapho bangathiwa so kuleli khaya sesiyabona ukuthi siyawo sibe sikhona ngaphakathi ngoba eqinisweni lithi sasisebona mhlawumbe kube nami ngabe nendlu yami eceleni mangakhona ukuthi hayi futhi ayalone nani ukuthi ngizizana nami ngiqhubeka kodwa ngoba ngangilwele njengoba eyayiwa leso sikhathi ukuthi nami ngifake futhi imile uyasho ukuthi nami baba nesandla laphana uyabona nje namanje Amageza khona mfowethu hayi nginesandla esikhulu abalandeli bamageza baneqiniso bayalazi ukuthi umuntu uswele kakhulu mhlambe ngokubona kwami ukube mhlamba kuvelanga umuntu ofana nami waqhubeka namageza ngabe igama lamageza selifana nelabanye abaculi abake baba khona lana uzodinganisa ukuthi kwakhona abantu osukhumbula ngegama ungasamboni umlandeli wakhe njengomgqumeni obemuzi amashayina amahle yabona usuyazi ukuthi bawukhona labo baculi kodwa ngeke usamthola umuntu manje ukuthi mina ngiyabona manje ugqoke lesi skin ngandela amashayina amahle kodwa into oyindidane namanje uyamthola kungani ungesimanga sikapotso lo emibona Potso nje lo embonayo owamela ukuthi beze kube abantu bayakhuluma namhlanje Indidane bayakhona ukugqoka ikhanda leNdidane namanje kuneminyaka mhlawumbe futhi ngathi sukela 2015 kuze kufike manje isiningi kakhulu iminyaka Indidane yashiya kodwa abantu basaqhubeka awuboni ngani ukuthi ngoba mfethu hayi mfethu mawuthi nabo bakhona bangavumi labo banelwane hayi labo ngabo futhi lapho umuntu esingambona khona ukuthi unenhliziyo western inhliziyo yakhe ayibeliza egobile ayikho ke nathi into esingayenza futhi esingalapha ngayo uyoze uyifele nje futhi unenhliziyo yakhe egobile kodwa iqiniso limile nje olaziyo ukuthi ukomanda nawo uyakhuluma mawulandela Amageza ukhulumela ukomanda ngcono ngikhuluma nomuntu kade afika la emculweni la emculweni bazuka ukuthi ukomanda wesevuleni naye umuzi wakhe uze hayi siwazi ukuthi hayi ngani sishiphelene sazwala sangenelwana kusekhona amavikelambuso no mfowethu mhlawumbe sekungaqhamuka ngakhona ngasekhaya kodwa ngicabanga ukuthi mina ekhaya ngithi ngoba ngikubile khona kodwa ngithi sekhaya sengiyaphishwa ekhaya ngiyengukuthi abalandeli abayixoxa ngokunesiko ukuthi manje ukhona abakwazi mina ngiwakhona lapha nangelinye ilanga usamangithungibone ngephepha ngebhakhe uzothi ukomanda Amageza asekilo ngomama bezuyamangala futhi ukuthi kanjani futhi
ngoba phela abantu ukhona ngathi mina nginweza umuzi angisho ukuthi sengiyaphuma ngishintsha isibongo sesizomaya ngathi nginweza umuzi so abantu bemanje-ke ngokuthi bayethatha izinto bey'phumele phambili nabanye abanenzondo yeqiniso ngoba iqiniso lithini mfowethu lithi ngifike emagezeni ngoba khona abantu umbono ehlukene kanje bethi abantu abagculisi ukukamtshengisela bethi abanye sithandazi uyabona laba bathi ababethi abagculisi ukukamtshengisela yilaba abangalazi iqiniso namanje laba abangjubayo njengokuxhumana ngoba umuntu wasekuqaleni wayethi amenze into eningi ezikwazi njengoba ngingathiwa ngiyafama ngiyongilungisela ukuthi ngiphuma kanjani noma ngiwabamba lawo magama ababili kodwa ukuthi ngizobe ngicabanga kusasa ngekuzwazi njengoba indidane yayingasekho ngizoqhubeka ngicula ushuni kamtshengisela ngengukwezela kancane nje ngangizokucabanga yini ukuthi indidane izocabanga ithini ngo-2017 ngoba yahamba ngo-2015 so umuntu unginikeza babenginikeza umuntu umthwalo ongaphezulu ngakubona lokho ukuthi mina lokho kusaqala ngeke ngize ngikwazi laba abantu abakhona njengamanje emagezeni yilaba bathi thina ngeke size silalele ikhomanda ngoba ishaya ushuni wendidane anginankinga-ke nalokho ngoba ngingafuna ngishaya ushuni wendidane futhi ngangafuni ukuthi ungithandekane ngangilindele lokho ukuthi vele emhlabeni uma ngabe kwenza kukhona abazoba ngapha kukhona abazoba nawo so ngeke ukuthi emhlabeni ngithandane bonke abantu ngabo nawo president wethu lospeta ngeke kuthiwa simthanda sonke impela khona lonke la so nje inkinga la emculweni iqale ngabalandeli abakwazi ukukhuluma izinto bezenze zibe khona zizeyiphile kanti leyo nto ayiphile kanti into engekho sibani futhi ukomanda kanani hayi ukomanda kanani Amageza angeke ngazi Amageza ukuthi angeke ekhomanda kodwa nje ukomanda ngabe akuyona xa futhi singambona nje uPotso Amavikelambuso official yaseNamageza ngathola nanokuthi ungangizwa sekuthiwa i-album engicula futhi ngase kuqhamukapi kanti ukuthi ikhomanda ukuze kube khona Amavikelambuso ithi ngoba ikhomanda anisho ukuthi njalo kuthiwa ikhomanda engafuni ukubhekela uSiphe yacula kodwa mina ngangimuza uSiphe kwezingoma ayeka lokho kodwa ngaze ikhomanda awuthi ngibalapha abantu mhlawumbe khona abantu abangayazi mangabe ukukhuliswa ngeke kufune lo muntu ukhulisayo asho ukuthi sibantu akwazi uqhamuka umuntu ongalicela ngitshela ukuthi yena umuntu omkhulisayo umselayo mina ngiyazi ukuthi ngifuna ukuthi efune so manje ngingakho ngithi izinto zomculo zijike zingene ngabantu abangemuva bese ziyonakala thina la esiphambili umuntu osenkoko nawe mawuphambili ungazi ungagcina ungene ehlathini ngoba uzolalela lento ekhulunywa ngabantu ngapha njengoba uhambe nayo ugcine ungene umfana mina bengimlanda esikoleni ngizomculisa ngoba sasilinde ukuthi aqede esikoleni bese ezocula kahle ukuthi sasizomnikeza Amageza noma wayezobakhela iqembu kodwa yena ngoba wayenesifiso sokuthi acule into ayezoyenza kahle esikoleni kwase ukuthi-ke akasakwazi ngoba nakhona iqiniso kufuna sikhulume phela ngoba nakhona ukukhona bamele ngemuva ingane kwakukhona bamele ngemuva bethi akenze lento bemtshela ngokuthi uzokuba kuze kube nini ukuyinto yakubo idlala okomanda kanti uma ngathi uyabheka ngempela eqinisweni ayikho into oba ungathiwa emculweni ungayifanisa nefa ungathi mhlawumbe ngiva njengami nje ngakuthiwa mina ngey'ngane ey'ningi umhlaba wonke ukuthi ngigijime nithi ngizoqinisa ingane kakhomanda ngiyogijima mhlawumbe niyeme yomfana kanti mina ngikwazi ingane ekwazi ukucula ngentombazane njengesimanga lesi esikhona manje thina sizalwa mangoba selimcula ingane zongaba so kalile ngokusibona ulapha nje silama amantombazane awucabange ukuthi amantombazane awezwa nje ngendaba kuthiwa ukhona amantombazane akhomanda aculayo aculayo nje abawakho bakhomanda awekho kodwa kucula why kungaculanga amantombazane ibeka ubuke lapho ukuthi lento kahle ayisilona ukube uma wayeshona mhlawumbe thina sisebancane babezogijima belandela abamantombazane yebo letha bazovala lesi sikhala lesi sikamangobese kanti umangobese akayishiyanga lapho uyishiye ukuthi yabo
ijulile lento ngoba into yomculo mfethu ijulela kakhulu awukwazi ukuthi ungayibhoyitele enganeni zami hayi le yakho ifana nokomanda izocula hayi so abantu ufuna lento nakhona futhi bafowethu abengicacisele akusikhona ukuthi ingane zethu sifisa ukuthi icule yabo akusikhona ukuthi mhlambe ngoba ngicula mangifa ngifuna ukuthi noma kanjani ingane ngicula hayi angimina ngofisi yabo mina yami ingane ngifisela futhi mhlawumbe futhi nje special lo masikhanti angifiseli futhi mhlawumbe uma ngathi uyayicula ngicula jazz lapha ezidlalela esitolo ngisho ngakhuluma uyakhala emtalafo upondo ubiziwe lapho uma ubiziwe usho usahleli la uthi mina ngiperforma ngo-100 uthi wenapho ku-50 wakho sekufakela manje uzothi uma ufika uzogibela estage ku-50 wakho manje lezi zethu ulinde kuma-5 months manje so nje mfethu angiyifiseli mina ingane yami kahle hle abantu laba basilandelayo ngiyacela abafowethu namhlanje ngathi ukuthi kwangithobile ngiyacela abafowethu musani ukuthatha izingane zethu thina singabaculi bese nizoyifakayo emculweni noma nigqishe umoya wokuthi ngoba izalwa abaculi nazo zingabaculi lutho bafowethu ingane yami ungathothi iphiwe ibhola ingane yami ungathothi iphiwe ukuyishayelela amatraki ziningi iphiwe ziningi futhi ngabala eningabo akushiyo ukuthi ngoba ngangicula nabele ngizole esikoleni kufanele uyabona nje mina ngiyacula ngicula into yakwangobese mina kusekhako ngakobese ngawandebele but kithi ake umculo so you understand abantu bami sebeyiphusha bayiphusha ayikho kuyo le inkinga uyayibona le kone ukuthi yena nje yena ayifana nawe le yebo umuntu lento engitshela ingane zami mase sihluphana lapha ngithi wendona njalo phela sihlukene ngoba nawe uma ngathiwa asingene ngamaqhinga lela uzongena kwelikama wakho nami ngene kwelikama wakho ngeke nje kuthiwa singene kwamangobese sobabili uma uzala umasithole uzongena kwamasithole nanoma so kusho ukuthi sihlukene ayingicabela kakhulu ekhulumeni yakho abalandeli bakwazi ukusho izinto engezona abantu bekhulele ziphile ugcina ngoba nayo le yokuthi ukomanda uxabene namageza iyaphila emhlabeni but uma ungahlala phansi uthi uyayidlalisisa naye-ke umfana lo umntanami usibheki naye umntanami angicabanga mhlawumbe uma ngabe xoxa imethi uxabene nami mhlawumbe kodwa ngicabanga ukuthi ayikho into akadebisa angikhumbuli kanjalo ukuthi khona into ungathiwa nje uxabene nami ke kuthiwa-ke uma ngabe ubhale ingoma mina indaba yey'ngoma angiyinabo abantu baye besho ukuthi uyayibona umkomanda le ingoma ithinta wena uyibona le ngoma le ithinta wena so mina indaba yengoma angiyinto engayinaki igama bengakasho ukuthi ibhola hawu uyabona wena lo baningi indaba yengoma angiyinaki ngoba ngafundiswa baba wakho ukuthi vele uma ngabe ugiye insizwa iy'tuli zizosuka omunye ngatheleka akusho ukuthi ngoba ngafundiswa ubaba shoba hamba kahle futhi hayi hamba kahle siyabona iqembu khona Amavikelambuso adla kanti uthini kuwe ukubona umfowenu izinto ezimbi zehle abantu ngapha ku Facebook ayikho into le-strong kodwa iqhubeke iqembu siyabona kakhulu usuku nosuku ayiku-strong impela ngoba ucula vele kusukela ngiyake ngayibona ukuthi vele umuntu esifundakhe mngani kodwa yonke lento ngoba vele wasesibalo wakho uyasitshela ukuthi hayi mana sibalo yokugcina mhlawumbe ucule ngelinye nakwenzeka zonke lezi zinto futhi yabona uphinde futhi maye kuba isikhathi sokuthi sesingamavikelambuso besenchazela ukuthi yabona u-strong yena ngoba ziningi izinto ey'khulunywa ngabantu mhlawumbe 90% abantu abakhuluma izinto ko-Facebook noma lezi ey'shoyo noma ey'shoyo engekho mhlawumbe kwabantu kwabalandeli kuyilaba abafaka umoya ngemuva ukuthi wena yenza kanjani yabona so lezi zinto ngoba engayinaki namanje sila akaze futhi nakusidinga mhlawumbe wazuza amavikelambuso ethi isibantu bani awungiyeke lutho ngilo futhi ke-advame ugcina inkinga asisho nokuthi mina umfowabo awushaya amaphepha uzozwa isasilapha abalandeli ngale ngoma leyo yazi futhi
mhlawumbe umuntu engoma ngidansela ngoma nengoma mina mangicula ngisho ngisestage ngikuthi amahambile ngoba ngizonda into ekhona social media Amahle social media Amahle social media Ilapho mfowethu yabona lapho mfowethu ngiyayisola mina manje ngisho ukuthi yazi ukube ngaba nje lesinye isiphiwo ukhona into yakho uyithanda bengiyithanda lento ngikhula ngiyijabulele futhi ngoba bengithi mina mangicula ngiduze komuntu engibuze njengoba ngitshela ukuthi kusukela ngikhula lezimba ngoba yingane kakhulu bengithi mangicula ngoba mina ngicula manje phela ngo-2016 bengimangicula mina nje ekhaya vele ngikhule nje umuntu othanda ukwenza ngendlela bebuza ukuthi kodwa kakhulu yakho ucula nje yabona nami leyo nto vele ngiyifisa ukuthi ngathi ngafisa ngiyilalele erediyweni yabo but manje uma usukubo ngendlela ezishikashika ngakhona ngiyubona ukuthi hayi ngathi ngangijahile sengifisa ukuthi kube ngayibe ngayidlalela e-ofisi noma ngikhahlelele ibhola ngihaye ngihlukene uselapho kule ngoma le yona mama yamajenge ngajolo umusho ukuthi ayilo ushaya isifo sokukhwatalana depression nibhekana kanjani lezi zinto anakithi khona lezi zasilima ukuthi emphefumulweni ngemela lapho abalande bafuna umculo yezo njengokuthi ipassion ayisekho uyazi ke mfowethu kwethina ukuthi ngoba phela sikhulele emakhaya ezinye izinto sezindlule ukuthi yabona uma usukhuluma ngo-depression ngiye ukuthi ngabe ngibangela yona kakhulu ngibhange ngale stress ukuthi manje ukhalaza ukuthi abantu bathi kahle mina umculo ngoba ngithethe umculo ngithanda into ephila ngaphakathi ngoba nakho lokho nakwasayona le ngoma ingoma eningi mina angizenzi ukuthi ngizobhala phansi ephepheni ukuthi kahle ngifuna ukubhala nginganisele YouTube ukuthi ngizothatha YouTube athandizwana cha kuba ingoma nje ngaleso sikhathi ngiyihlalele nje futhi ngokubize eyidlalele mhlawumbe ekamereni ezinye izinto kodwa hayi ovele ngapha thatha isigcingo ngaphathi isigcingo la mayefika ngithi baba kanje ngithi uyabona sicula la ngabe kukhona lapha eshoda khona ukuthi ulungise lapho namsengolele ngizozo la esekuyithi hayi lapha ngifake into ethize usike kanje kuphele YouTube lahlala kanjani YouTube YouTube phela yazi mfowethu ngizokutshela ngokulanda ngiyizwe ngiyazwa ukukhona umuntu umfana ayisebenza kimi esehamba endleni la abantu ukuthi uya-identify ngoma hayi zona cha mfowethu uyayiphambanisa ngoba ngizocacisela abantu nje ngelinye ithuba ikondlo yayishiwa abantu abawu-2 uma ungasesha kahle nawe angisazi 2017 18 phela kukhona inkondlo nje yake yafika lapha umfana nentombazane bephendulana lapha umfana ethi ngenzeka kanje imali kungenzeka kanje so uma ngingathole imithuba ngiphinde ukuthi ngifuna ukuthana nawe hayi ngaphinde ngikushiye yabona mina ngathatha leyo nkulumo leyo nakhona ngakusho nje ngesenzo ukuthi
yazi bayashaya laba bantu sihleli nje benkulumo ngiyayitshala yes ngifuna ukukhanda ingoma ngaphuma ngiyendlini yami ngashiya endlini ibandla nami sasinomcimbi sisekhaya abashiya endlini ngathi ngiphakathi nebala ngajima ngabuya ngenza into ngathi awushaye lapho ingoma yakungishayela insimbi ezithile ngase ngifakake le ngoma nangathi ngiyamncane ukuthi mhlawumbe njengalento ebeyisho ukuthi angekunda ukuthi mhlawumbe ethi uzoshaya ingoma ethile mhlawumbe ungazoyisolo ukuthi yazi mhlawumbe lento yenziwa baculi bakudala okunokuthi bahlale ekameleni mhlawumbe imbono kuba naleyo bantu abaninzoba nembono ukuthi mhlawumbe umuntu ube nombono mhlawumbe ngomeni ukuthi mhlawumbe nami ngithi hayi ngifakile la engomeni ukuthi ngicabanga ukuthi sijike kanje ngoba enayenzela kanje ukuthi nami sathi singothi hayi ngikini ukuthi mhlawumbe sengingathi hayi ngibona leyo kanjani thina njengoba ngitshela ukuthi into yethu thina siyenze ngokuphelekile sihleli kanje umfowethu lo uhlahla akaculi mhlawumbe kube kade sifuna abantu abaculayo ukuzophuma sobangiqile endlini sala wakazobona isuku so into yethu thina siyenza ivulelekile naye unayo negama lokuthi mayethi yini ngingafaka igama elithize ngimkhiphele igama leli yini ngibheke igama elithize akazwana mhlawumbe sithi siyabonisa hawu leli gama ngela kamnandi bayiphutha kwabanye abantu ngoba njengokuthi nabo labo bantu ukuze befunde lokho kuba nombono bakufunde kithi njengoba qiniseke ngoba bafike bejwayele like usihlahla ngoba sifike simfaka angisho mhlawumbe uhlahla uzoba kodwa njengomuntu ufana nohlahla simfake kuyo inkinga asemculeni engazi nokuthi uzocula ebe nawo umbono ebekwazi ukuthi ebe nombono ngoba ebona ethini ukuthi iyenzeka lento labantu mabeyenza kanje naye egcine sekwazi ukuyenza ebe nombono asifungasa wena yimi lokho yabona lokho ngiyakuthathe kabi umuntu wahamba kanjani ke ngabe uyabona ukuthi like command yakusiza singakwazi ukubona ukuthi ukuphi ilungiswa kanjani ingoma leyo nto ke inkinga efikisa ebantwini ebobalaze nashona ngathi umuntu ngenzela wonalo agcine ufuna ngalawo umuntu awunika ababo uthi nabanye abaculi behleli kanje bathi umuntu vela afuna ukuthatha ukukhuluma into engayona la angeke kathi la umsithuka lento le ubuzwe ingakhetha abantu abalandeli bakho befuthi awusekhona ukomanda khona ukwazi ngawo wena le mbuzo leyo mhlawumbe ufuna ukucaciseleka because mina ngisho ukuthi usukunosu ukuthola umlandeli omusha and sekunabalandeli abancane manje upotho bengamazi lapho sanyenza Indidane ngakunqamule nje ulimi lapho kunengoma ethi awesha ayithandwa izingane ngizena ithandwa ingane engakakhulumi engakakhulumi ijalo ingoma engisho iyazenzakala ngithola isingene enganele ukusakhuluma ngengane ukuthi unabalandeli abancane manje yebo into ngithi mina izingane zithanda into ethandwa ingane yidlo ifana nesangoma iyakwazi ukusenza lento yini ingayenza right kuma iqembu lakho ngokwafuna ukusebenza dala kunamhlanje ukuzutshela njalo kodwa ngicishele kwesebenzi elikade semsebenza nawo bonke labantu umethela kanjani lento ngoba silingana yazi ekhaya bale masilama iwadana futhi webelingana-ke abahluphe entombini ngokukhulisa kubangweni zonke lezo zinto webelingana kuyaqedwana umethela kanjani le nje bongihlezi ngibona ngijatshule kumnandi
thina-ke ngenhlanhla thina ngathi singabasekhaya lokho ngoba sikhule ndawonye kusukela sibancane nje imizaba iningi lethu nje sikhule ndawonye. So vele ukuhlangana kwethu akusibona ukuthi kuqhamuka umuntu wakwenye indawo esisazomfunda manje bebona lento kulula ukuthi sihlangane sibe yilento ngoba thina vele kusukela sikhule sibancane sikhule sindawo. So nje lula vele ukuthi noma ubheda utshelwa yonke umuntu ususibhedela futhi akekho umuntu ozothi usenenkinga ngalokho ukuthi mina ngitshela ukuthi ngiyabhedala. Njengoba sibuyela la ekucubeni ekuthenini njengoba kade sitshela ukuthi nase noma kuthiwa thina sisebenza ukwenza umculo wonke umuntu uyalungela ukusho into akafisa ukusho. So noma usubheda angeke uthule wena yini ngoba bona abanye bazokutshela ngezokubale phela siyakhona. So akusimina nedwa obhekelele leso simo futhi siyibhekele thina so manje komanda uphatha kanjani ubona like wena ngiyabona ngokwenza wakho ukuthi like ushoba noyokwe bonke mabesebenza nawe ungazi ukuthi umuntu uzogida kuphela kodwa ufuna ukufundisa something kodwa mase hambe ukukhuluma kabi kanje kade wena ungafuni ukuthi kuwe labacula kudala wazi ukuthi upotho umcula abanye nje amakitangoma ati usubone useselapho imvamisa abantu abagidayo ama-artist njengathi thina singabanye baye bengaziwa kuqala thina. Yes, but mina libe ngaqala ngenza sure ukuthi futhi ngingakusho ukuthi emaqenjini akhona kaMaskandi yithi mama wakhe wathiwa waziwa abantu abagidayo. Uzokutshela Amavikelamuso ukuthi umpetshi abantu baziwa baladi kodwa uma ungabuza kwabanye mhlawumbe kwaziwa yena kwaziwa babili yabo kwaziwa yena yedwa ukuthi hayi kuzongena umculo bani abamgidelayo waziwa ngisho nangani. So mina leyo nto leyo ngifuna ukuthi umuntu azifune eyingxenye yalento esiyenzayo engathi nayehlele ukuthi ayivele ungathi manje naku umsebenzi uvela manje uvela nje manje nami ngikhona into engibambile into yakho nakazenze ufuna manje naku umsebenzi ethi asambeni umsebenzi wethu uzobona leyo nto. Yes ethu hayi ukhomanda ayizabona indlela nje ukuthi phela ngizwala ngikho uzona ngiqondiso ngiyafisa nathi ngathi ngaqhubeka kanjalo siyazi la emculweni usathana ungena sesithembile ukuthi hayi abantu bangabahle kahle uthola seliqasha uqashile sesithembile hayi khona kunjalo futhi ngathi sesithandaza ukuthi ngathi umoya lo esinawo wokungane ungahlale kumoya okhona ovuzayo ukuthi ngoba iwona wasenzele ukuthi abantu besikhathi ucabana ngokubanga isidingo mawungabu nawe uyacabanga nje uhamba la ngendlela uhlangana nabantu ababambana nabo bayacabana uvuza nanokugula awuhambe nje eduze ngikho. So nje vele indaba yengxabano ngisho umuntu ade ngithanda ngicina simenzayo ukade ngilana nami ngibona ukuthi okwenza ukuthi sibe nogazi kakhulukazi ebantwini nanokuthi bazibone abantu abadala eqiniso okusho ukuthi wena noma uphumelele usuke ngiyakuzwa kumama siyazi sesiqala ngasho ukuthi ngihle ne-king of life impela ungabatshontsela lethu sibona abantu bonke sebesidlala zama ushuni wakho lokalayo ukudlala ingoma enqamuke omunye inqamula noma yini ukuthi ajayi inqamule wenzakala khona mhlawumbe uyinqamula wakho sesekwenze njalo awukanti Awas njelo abanye bafana niyaya ingoko bafana niyayixoxa awas njelo abanye bafana niyashaya ingoko ayenjule mithetho Angasho lengoma la bambala futhi laba bakhona mhlawumbe bengakusho bangasho nje lengoma ngade ngisho uthi nje awusho lengoma ade ngisho komanda uthi lo obuya manje bona le kamale singabeka imali uzazokabiza futhi abanye mhlawumbe sibabize
ufakazi wena sikhulumela Ninazi awu ulaka event lesibeka ulaka uMculo hayi ngaphatha kabuvalele ukuthi engisambona ukhomani engisambona uzobheka engajabula futhi bese kukaningi bedlale benkingi ngaba nje ngawuthunga wajabula futhi ngiphatha ukuthi manje nokushitsha insimbi ayikho abazwenza bese kuhamba isikhathi vele siyazi ukuthi bazosenza benkingi nalapho futhi kahle iqiniso elingekho umculweni angisho kabi abantu makuthiwa ngidlala ibhola futhi angikwazi ukuthi ibhola ngathiwa ngikhalela nabathini phela makuthiwa uma ngikhalela ngaphandle angisashutwa amakhamera angikwazi ukwenza kanje kanti ngiyenza kanjani mase ngikhalela ukuthi ikhona inkinga ekhona kubaculi la ukuthi ngoba iqiniso abantu abafuni ukulazi nanokuthi kukhona lento esayifica nathi siyibona kenza lapho emtshengiseni leyo qawe lami ngifihla nanamahlazo abantu ukuthi ngiyamthanda ngithandeka noma nginjani kahle hle sekuthanda nje ukuthi uthanda isiqo sakho ngoba umculo kahle hle umculo kafethu umculo lapho awukwazi ngizoya e-studio ngiyocula i-CD ngifike ngirecord ngiphume ne-CD leyo wena osukumele uzoyilalela ngiphinde futhi mase ngiyoperform ngizothatha leyo CD leyo ngiyokhithela wona futhi sengibe ngibhakuza-ke laphana ngisikazinto engekho angisho lutho ngisho ngathi fokofuna nonke la angikoze ngizwa nemike ibhaliwe lana ngibhakuza nje ubaba yabo kahle hle ungakusiko kahle hle bakufanele ukuthi thina ngikwazi ngamaculo kamasikandi laba bantu bemicimbi laba basibiza ibona abasibulalela umculo ngoba banqina ukusibhadala hayi ngoba benqina ukusibhadala la kumasikandi wathiwa silahleka kakhulu lapha badla khona imali ngoba basuke beyitholile yokuthi besenzele yonke lento le abayicele ngathi impela uyazi ukwabi-ke namhlanje awungakuzwa kahle leyo abahleli bemicimbi ababulele umasikandi ngoba nakhona lapho kuze kuzovalwa ulive angicabanga ukuthi kuwumhleli ukuthi une-World Cup kamasikandi i-World Cup kamasikandi enjani le sizojatshwa ngemayini i-World Cup le i-World Cup enjani le sizojatshwa ngemayini ngoba phela uma kuthiwa i-World Cup ufuna sikubone wenza lento bukhoma le oyenzayo thina singaboni lapha estudio awusenzele yona khoma awukusididele usenzele yona khoma lento studio usuyaduleka uculayo laba bahleli bemicimbi le esinawo njengamanje banakelisa abanye abaculi abangabangani babo ababazi ukuthi babagodlela ibhapheni ababona ukuthi abayazi lento kuwukuthi ngoba la emculweni ngoba ngikuthi unoqhawelana uma ngabe ngikhipha lo muntu ngithi angabe sayenza lento le uzokwade engabe seza kulo mcimbi bese labalandeli bakhe laba abamsapota noma engasho lutho bengenzi eyonto-ke ekubuleni umasikandi ukubulele ulazi ukuthi ngizokhipha lo muntu lo onabalandeli kodwa akakwazi ukucula bese mina ngingashaya emalini ngingasathole imali ukuthi bona bethola imali abaneliswa le abasuke sebeyithathile vele ey'konza kahulumeni isuke isencane basafuna le abalandeli ukuthi-ke akugcine kufa lokhu ngoba ngibeka iminyaka futhi ewu-5 izophela izophela lento le futhi ngiyakutshela izophela lento le ngoba bayivulela obuka-ke manje into esiyenzeka ebuhlungu kakhulukazi umuntu ongazigcina mina ngisaya emcimbini hayi ukuthi emcimbini abangibizi bayasibiza emcimbini inkinga yemicimbi esibizayo njengamanje bekutshela ukuthi uze emcimbini ngayiphi imali uzoyithola after umcimbi ngayiphi yona yiphi leyo mali leyo othi angize emcimbini wakho imali wena uyakwazi ukuhlela into zakho umcimbi wakho ukuthi usube kumele ufikele entanga ukuthi ube nayo mase kufanele mina ngifike ngifake kulo leyo ubhadala ngithi uzobhadala emva komcimbi usazozama ngami kusho ukuthi mina ngize nemali yami ngizoyinikeza wena ukuthi ngishintshele
uyibuyisele back ngendlela abasibona ukuthi sibona ngayo bona babona ukuthi nje sibona mina nginabalandeli abaningi futhi kuhlungu kakhulu ngoba ngiyazazi ukuthi nginabalandeli uma ungibiza emcimbini wakho ukuthi angize nabalandeli bami already mina lo 25,000 abasiqasha ngawo ngisuke sengikhiphile manje uma ungilindisile-ke kulo 25,000 wami sengiyenzile futhi nabalandeli bami ukuthi ngenze njani qeda uzongilindisa inyanga eziwu-5 uyayibona ukuthi le nto kamasikandi ukuthi iyaphela nabo laba abafikayo njengamanje laba abaculi abafikayo njengamanje khona abasenekho khululeka nje uzoyibuka uzobheka ukuthi izobhekana nabo bazoyibona ngendlela kancane futhi thina bekungcono thina desifika sifike thina kuthiwa hayi abaculi abadala ukuthi hayi lento umasikandi sifile thina besisuka la imali even isikhona sezana ukuthi siyokhipha imali ikhona manje le mali yama-deposit ilinde futhi bayobhalansa uswakho lemcimbi thina sifike ngama-deposit akusekela ungakubalela imicimbi mina emkhulu kakhulu umangale nabo phathwa amahlule kodwa uma uthi uyabheka abalandeli hlezi ngifike nabo hlezi mina ngabalandeli ngaba nenhlanhla nje futhi ngisho namanje ngiyakhipha emlonyeni lokho abalandeli bakamtshengiseni laba abanenthando abalandeli ngaze ngayilekela nami nginabalandeli inqwaba kodwa ngendlela esithathe kancane ngakhona ungazi ukuthi ukhomanda hayi yinto nje mina umcimbi nomcimbi engisuke ngizwe kuwo ngiyafaka isandla kakhulu abahleli bemcimbi ngabe bakhuluma iphutha ngabe ngathi ukhomanda bayazi nabalandeli babo umbabe yena nje abawazi yabo ngabe bizwe ukhomanda bayazi ukuthi uzoba yini but umuntu akaphathwa amahlule ukuthi leyangane lengisebenzisayo siyabona-ke lokho bafutha sizone idolo ukuthi mina ngisenza idolo no angikwazi ukuthi ngingakhipha imali yami bese wena uqeda ungilindise leyo mali kodwa kuwena ongisuke uzobofebruwari uthola imali ngoJulayi yini leyo nakhona futhi ngcono ngithola imali ngoJulayi ngikucelile ukuthi ngicela ungifake wena ungibizile ubusela yini kati yini kahle bawu-advertise imicimbi yabo mfethu boma-5 months ethi umuntu uhlelele umcimbi wakho into lesezini yini kahle kanjalo umuntu emezelile iibonza ziza ko-15 zonke izibonza adileka zokukhokha angithi-ke lokho engikutshela khona ukuthi thina la ntuni kamasikandi bayele zikwazi ukuthi asifundile noma sisedoni ile nto yokuthi umasikandi uye okusho ukuthi 5 years uyadla ekufeni kwabo abantu bayabhenefit ngeke futhi bekulungise uyabona uma ngabe ufuna imali bahamba beye ema-university beyofundela o-arts and culture bese buya umuntu uma ebuya le koma-university ngoba ngasenazi o-arts and culture lezo zinto kancane laba abantu ngingabakhohlisa imali-ke thina abaculi bamasikandi sinawo phela ngifuna ukukhohlisa ingezwe kahle bafethu imali into esinayo inkinga edliwa abanye abantu iy'ngane zethu ziyalamba kukhona abanye abantu ezisuthayo ezizwa ngamandla ethu ngokuthini kuthiwa thina sifuna cha asinawo amandla siyabona angeke ngize ngikubophele ukuthi uqhakazile siyabona leyo nto leyo ngoba into abayenzayo-ke manje basinikeza ama-contract naleyo contract uyayibukanje ukuthi into contract yalo evuma ukuthi ngikukhokhele ukuthi uyibona ukuthi lindawo engani ilapho nje lesikhathi wena njengoba ukhomanda ungasamboni emakhulukazi nje especially emcimbini yama-December ukhomanda ngathi wehla vele emcimbini inkinga ukhomanda mayethi cha akezukuyodlala kulo mcimbi ngomala bangabangani-ke abahleli bemcimbi uma ngabe wena ngithe cha kuwe usho besehlelo kwabo umcimbi ubuza wena ukuthi wendoda wena manje bawuhleli wawubiza ubani ukuthi hayi amazibani njalo banikeza ngani hayi abanikeza imali engani ukhomanda yena uma ngabe hayi ukhomanda ngathi ngiyambiza wangicomela lo wangitshela ngayimali umyelo lo nje umcimbi owuthusa sengi-out awuthi uvela nje iqiniso iqiniso nje ukuthi ufuna uxhaphazela nginikeze phela namali ufike emcimbini wakho usibona esiphenduka lapha ey'teji sekuphela ngisho nanotha lokho ukhumbule nje nami ukuhlehla ngengqondo ukuthi ukhomanda impilo kanjani esiteji bengazi ukuthi ngeyonto into ekahle manje mfethu
uphelelwa ngisho la ugidi ukuthi kahle hle ngiyenzani ngaleso sikhathi mangiphume ekhaya ngizofike ngithini ekhaya hayo ngikini ngiyosebenza ngizofike ngithini ekhaya la umuntu uhamba la ingane zabantu hawo nayo kahle itekisi kuyadliwa kuyalalwa zonke lezo ndlela sifune zowenza khona abantu ngaleso sikhathi basinikeze ushintshi ngoba bathi awena leyo 20 leyo bafethu abasiqasha ngawo abahlengeni basasinikeza ushintshi ngitsheleke lezo zinto ezingaka osuyikalile nje ingane zabantu la emotweni ukudla upetrol nje mawuyiqashile leyo moto leyo basho awu-event bona bavuka ko-5-star hotel beyela ingubo into akasuke igqokile mhlawumbe ngalelo langa umuntu umhlelo umcimbi isukulize 30,000 futhi ngiyadlala izikhubeleyo kodwa kukhona iy'ngane ezabantu egida abaninzi ukuthi ngihlele emotweni uhleli ugoqele lapho ukuthi awuze ngigide nkosi yami yini sesiyawenza nje bafowethu ngoba sikwenzela nina kancane hayi bafowethu nalaphana batsheniwe abantu ngezolo ukuthi uphuma uzodlala ngo-9 ebusuku ezengela ngo-9 ekuseni hawu futhi-ke ufike ushoka umshoka uyaziwa uzongena kuqala nekomandi la inamba isalandela ngokukanjani engane nje eminye imicimbi ifike yasibekela iy'khathi zashaya thina iy'khathi kodwa abanye zayo bashaya yabo abanye kuthiwa sesikushaya mama lo munye kuthiwa nasimsholo ufike ubone ngayo lesidingo kuthiwa naye kumele engeke ngalesi sikhathi kodwa ufike sekushaya kanjani isikhathi bethu suke ungangibhukelanga ndawo nani singishaya kanjani isikhathi sengikhona uthi singishaya isikhathi kodwa kungekho umuntu operformayo yini ngishaya isikhathi ngo-5 minutes okay ngo-5 minutes akekho kodwa umuntu operforma stage yini ngawele ukuthi hayi ngoba usesishaya isikhathi akekho umuntu operforma stage shaya leyo ngeke ushaya khona kodwa basazokwenzela ufefe kuleso sikhathi esikushayile lokho uzongena emva wakho uzothi ube ngo-11 nto engenje kukhona esabo nokuthiwa lesi-ke sikabani kasinqamuka shishile ngoba kunabaculi abagitshezwa kwamakhanda abanye abantu ngendlela okungesiwa kahle hlela emculweni bafowethu kuye kufuneka mina ngathi kube kuyangami ngabe ngeke ujajwe ngokucula ake siye indawo yabalandeli ukuthi ake siqale phansi bafowethu ngithi ngabaculi ake ngizothatha i-different bani zokucula abantu esingabazi wena uzongena ucule lapha uma ngabe uphasile isikhathi usuzocula kulo ngoba laba abantu abagitshezwa emakhanda ethu mfowethu mina sure mina akekho umuntu abagitshezwa emakhanda ethu nawe uyabazi bakudele hayi nokuthi akekho mfowethu ngisho nabo bayazi abakhona uma ngabatshela ukuthi ukomando nomvimbane mina mfowethu ngumculi kamaskandi lozethemba ngezwi lami yes nguyiking nalathi uze wavala imiqhudelane yokuthi uqhudelane nalathi akekho wake wawina ngaphandle ngakho mina ngikwazi umculo kamaskandi yabona kube yayenziwa komunye umculo kamaskandi ngabe namanje leyo ngisaqala ukuthi umuntu wabe cup kamaskandi yazi yabalwa engakazi ehlule kube kuwuye number 1 eshaya u1 la ize yaphela leyo akekho umuntu u1 ongavela lethi hayi mina nami ngishaya u1 ingani ngokuthi ngikwazi ukucula lapha yana into esuke ijajwa kusuke ijajwa ukuthi uyakwazi ukucula abantu umculi wanamhlanje kamaskandi uhlulwa yinothi yesigingini udore mifaso ahlule ukuthi uma ukuthi uzoyiqala kanjani le ngoma lena ngoba abantu uhlulwa yinothi ngahlaza ukuba kusangena le yandlela endala ukuthi esistudio wakufika ukuproduce kuthiwa woza nedem amagoso lawa agcwele nayo asekhaya futhi abantu bayehlukanisa uzodwa abantu kuvunywa ingoma manje amagoso kanti nje abantu abafike lana manje yebo bevela isitayela sokucula siyakushintsha kodwa abantu abacula njengamanje ngiyafuthu ngibuka amagoso asekhaya haya manje sekwamagoso igoso ngeciko uhlukene isiyahlukana phela igoso ngumisi ukuthi ngiphiyaze kamshonele wena
yewe baba wanomthandazo yeyawukhululu nomthandazo uyangeza ukuthi angisaculi lokukhona sengicula umkhono semvalelweni yes yewe nantombulele kanjani ulele kanjani walala wamisa amato yewe nantombulele kanjani angijuyeza kodwa mase ngithiwa ngicule estudio ulele kanjani ulele kanjani uyabona angeke ngithi yewe ulele kanjani ileyo manje leyo ke wena ulele kanjani ngabe ingoma ukuthi ufuna mangabe ngihlukana sengisethi ulele kanjani uyamizwa manje sengicela sengicwanisa ukuthi ngiyicela nokuthi igoso neciko lokuhlukaza ufuna ukuhlukanisa igoso liyadlabalaza nje ukuthi isikoma uyabona ukuthi uvume kuthiwa ayikhontrolekile leyo yayileyo kwegosi yafana nalamuculo laba abadokoza emakhandeni gosi ayicule ayibancane umculo and bancane abacula abanengoma enkulu kodwa bancane abanengoma enkulu abaphezulu abantu abangenangoma ibona abahlonishwa kakhulu laba abaculayo bona bazi hayi babheka kakhulu awuphusha nokuthi emithini ngendaba yakho yazi yini ihlukana kangaka thina esikwazi ukucula sikwazi ukucula siyathanda sifocuse ekuthenini sithanda umuntu ukhona njengalabo abafethu abakhona ngabi-ke mhlawumbe kuzokwehlela kodwa uma ngabe kwehleka njengalabo abafethu abafikele bekudle ukuthi umuntu eshuta amavidiyo ayeshuta amavidiyo oqobo eshuta amavidiyo mhlawumbe ushuta amavidiyo kuhlekisa uthi uzwa nini ukusokucula ubesakudla nje esakubotshwa esacinga ubotshwa uzwa ababemvumo ugcineni usewumculo yayibona leyo ngakubonile ukuthi hayi nama-followers bayangazi noma ngiqamba kuthiwa lawo sibani wamavili abacule iyafana leshokoto ukuthi abahleli bakithi babona ukuthi ulahlile umaskandi futhi umeguza umaskandi ucinga upotshwa ulahlile ngizongena la bese befika vele bethi abantu bamkhona so manje kukhona abantu abacula ama-ayitula umculo kanjani nakamaskandi ngiyakubona kwamanye amajembe umculo kamaskandi ne-ayitula ngayifaka kuleyo ngoma senesitayela samanje sayaqhubeka bathi-ake ufuna ngibe ne-taste kufana nalento yokuthi uma ngiyocula i-gospel like ake ngithi ngifeature ukuthi ngibe-gospel angeke ngifike laphana angisengikuvuselele ithemba ngisezweni ngomani funa mina uma ngifika lapha kuvuselele ithemba Nkosi uJesu ezinye ukuthi okay sekukhomana feature umaskandi feature umaskandi noma ungacula amavesi esonto but akwacula umaskandi manje le abayenza la umuntu umuze feature akazi ukuthi uzothini mayefika kumuntu akamfeature usacula exactly njengoba eculile ngobizeleni ngathi ongazi uzokwazi kanjani ukuthi ukhona ngibizeleni uma usazosho usazocula lento engiculayo yikho ukuthi mina umaskandi kahle futhi-ke angazi mhlawumbe noma usawuza uzozaba samoa iyonakele kakhulu kodwa-ke engibahlaba kakhulu lena abasongela umculo laba bantu belisha abahleli bemicimbi ngoba yibona abagcina noma ade bekhona oqala amaqala mbe be-right ngoba benikeza thina ithuba lokuthi manje laba bemicimbi bahlangana neyoqawe nami ukuthi mina ngihlangana nenduna kabantu ngifika kakhulu mhlawumbe ukukhuluma kangcono inolimi oluthambi njengoba ngabe ukhuluma nami noma ubani ngizwa kangcono so gcine kukhona abaculi abagijezwa phezu kwabanye abaculi mhlawumbe umculo fana naleko ukuthi mina nawe umngani nami mina ngakhulumisa ushoba
hayi sishiphe njengoba wena ushutha nje mfowethu mangathiwa kukhona umuntu engingezweni naye noma ungathi uyangena lapho uhlala nawe uzoyishuta sifanele ukuthi mina ngidlala ngizobika umdlalo effective ngoba akahle haya umuntu kweleyo ivalekile ngoba ibhizinisi ifuna ukuthi uma ngabe ibhizinisi usebenzisa ibhizinisi ifuna kade ngisafuna ukuchaza le ndaba yabacukile ukuthi uzibone thina mhlawumbe engathi abantu bethi okomanda bayacasha bayafihlelwa okomanda abakwazi mhlawumbe ukuhlanganisa amafoni. Mina into engiyazi kancane bafuthi nokanti ngoba uzokwazi amaphumi album mina ngisho mina kuyami album ukhethe yakhe ngokuthanda anginayo ithi namayithi eyami album mangabe ngikhiphile kunengoma kunomuntu nomuntu iziyophela kunomuntu othi leya yabo so yona into enhle kakhulu angikwazi ukuthi ngingaqhubeka kushutheni ijobe ngqhubeka kushutheni ukuthi ngiyabona ke namhlanje ngidlani namhlanje ngikhomanda uqhubeni namhlanje ukhomanda Amahlaya uyothekeni namhlanje ukhomanda ubehleli ngobani ngibonga umculo namhlanje ukhomanda uzokashe ngibona nje lezi zinto lezi mina abafowethu ngicela ngixolele abafowethu angisuyeni umngane wabaculi futhi hayi ngoba nginenxa nabo ukuthi mhlawumbe ngithi mina ngotrenda ngokuthi ngisondele eduze komunye umculo cha mina nangazi ngicubela nje mhlawumbe abanye bangazicula ngendaba kodwa ngisho abaningi bangazi sengicubela ngicubela nje Amageza ukuthi okay ngiyena kuPotso ngaphandle kokuthi ngicikise komunye umuntu ngikhushule komunye umuntu leyo nto engaqalanga ngayo ngingayilindile leyo ngicela ukuyiphendula-ke leyo namhlanje angisoze mina ngiyoma eduze komuntu ngoba ngithi uzongikhuphula noma ngilinde ukuthi ngoba uyakudumile mhlawumbe ngiyokuthi usatrenda kwezinsuku kufanele ngiyosondela lutho mina abafowethu anginayo umngane womculo wokuqala angeke ngize ngibe nomngane womculo ngani ngoba mangabe sengumngane wakho esicula mangabe sesixabene uzongitshela ukuthi ekhaya kithi wafika ngizokhalishiloma izinto ziyenzeka lezo afika kimi ulambile wena ngaze ngakhipha 50 rand lwayini ngokuzo 50 rand uthambo uthengisha ngibaleke izinto njengalezo ukuthi asihlangane njengoba sidlala ibhola abadlali bebhola abahlangana unabangani bakhe so nami ngiphila nabanye abantu mina ngomuntu mina nami engihlala khona uthola ngaba ngenyawo phansi lokushini omunye umuntu ezedidele mina ngazi kodwa ukungithola ngihambela phansi mina ngumuntu owahambela ngoba ngisuyena ngicula mase ngise-stage ngicula mangabe ngi-studio mangiphuma e-studio ngaphuma e-stage iphelile indaba yomculo please bafowethu noma nihlangana nami niyokwazi ukuthi iphelile kimi indaba yomculo mangingaphethe imic woza kimi uthi mfowethu noma kungathandi kushuthi isithombe ngiyakuvumela kodwa hayi ngokuthi wena uza ngokuthi ngiye kumculo uze kumfowethu nje wena omthandayo mhlawumbe umazi ngabe umsebenzi yakho ungalindeli ukuthi uzofika kumculo hayi kuyafana because umngane lokho ukuxoxa khona hayi kungandlele ngisho ukuthi ekugcineni uzobani sexabene nobani omunye usethi hayi wena ngakusiza kunje omunye wena ngakusiza kunje omunye mina-ke vele mina nendaba yokukhuluma abafundi yikho ngakhetha ukuyiphilela ney'nkabi zami lezi mina ngike ngayiphilela ney'nkabi zami ngizocela iy'nkabi zami lezi omakeyane otetsi ngibona abangani bami nabo ngizokuthola ngiyihlalele ekhaya egoli kulaphe khona nje mina abangani bami labantu abengazi ukuthi angiqiniso noma ngiphendile ngeke ezethi uzongitshela omunye umuntu ukuthi hayi TikTok uzongitshela ngifuthi ukuthi kodwa yabona injalo nje hayi manje leyo umngani lokhu bokutrenda noma sesixabana sizotrenda uzwana kanjani nomuntu mhlawumbe uphansi womsebenzi ungaphusha iphokode uphakele lokhu lokuthenda umngane wami uPotso hayi angithi iyona-ke mina mfethu lento engangiyibalekela ukuthi kuzothiwa umngani nobani usuke umkhova womuntu hayi angifuni mina kanjani futhi Koma ngajwayelana nabaculi futhi ngibajwayele bonke ney'nkabi zami mina engiphila nazo khona la emculweni kodwa asizona abangani bami siyaphila njenge-King of Life live mfethu udlale kakhulu aze wavala kodwa umlando wena
akhona abantu abodlala nakho kuthiwa kufunekani la komcimbi ozayo kuthiwa kuzobonakala yini futhi kuthiwa yini inkonzini la kukhuphuka nezakho kukhupha nezakho ngibonile post injondo Umculo uzobona injondo ukuthi bani yini balaphi nabo bani ubalo bakhona abasondela kodwa asazi umfowethu ukuthi bakhona kodwa mina mfowethu angikuthembisi ngolayo hayi angikuthembisi usazozama usazozama ngolayo ngiyacela nje futhi ukuthi ngathi le ndoda yakwavulana engathi phela engazizwayo hayi kubuyisa ulayo bafowethu hayi ngoba kwenzeka mina musana ukuphumela abalandeli bayawuthanda ulive abathandi udoti lwesiwenzayo ukuthi siyobhila uqawulensi hayi ukuthi yona ngithi ngaba lento esiyenzayo akusukushiwo ukuthi ulive abantu abawuthanda omunye umuntu ngizobomunye umuntu owumsakazi ethi hayi komanda siyaqasha namhlanje kodwa ulive asizokuqasha ngolive umcimbi ulive uvaliwe ngoba abantu bathi abawuthanda abaculi bayashileka cha amanga-ke lawo mfowethu ngiyakuphendula uyazazi ayikho-ke leyo nto leyo yingoba abantu thina singabaculi sifike senza udoti lapho phezulu kwesiteji bese abantu bayakwazi udoti wenziwa yilaba ababathembile udoti wenziwa yilezi ngcelebane abafisa ukuthi benze kahle uyabona bese kuba yizo-ke bese uma ngabe isithumela bomtshela abantu njengepitsha ukuthi hey impitsha yakhe ibidlala yini lento ethi senzela yona izona bese wena njengomhleli womcimbi uyabona ukuthi impitsha yami iyahlambalazeka angivale lo doti lo sisele sikhathela ama-keyboard-ke manje ngathi sisemasontweni amathemba ungasazi ulawo njalo hayibo khona lento ethi yayibona i-backtrack akusiyona bafana bami nginamanga lapho nginamanga yabona i-backtrack le nithi ngiyayidlala akusiyo hambe uyokwenza iy'nsimbi lapho lezi nsimbi akho uzenza ukuthi usungazenza kuyisitayilishe kanjani bathi zenze lezo nsimbi zakho bese wena uyayikalela ukuthi ungangena kulezi khala why uthathe i-keyboard uthathe lesi studio lezi asebesithatha bezosibeka lapha bezofaka i-kick befake i-keyboard kodwa bathi akusiwo mdlalo benza i-same life why like insimbi abayifele kuyishaya i-drums ngoba phela i-drums ekusuke ngekho manje lento abayiphethe i-drums ekusuke ngekho ubasket usuke ngekho isiginci esisuke singekho istudio lesi abayiphethe lento labasuke beyiphethe nekhikhi le abasuke beyiphethe iyaphendula i-drums okay ake kuthiwe sifuna ukudlala ngayo iyo lento esingaphendula siyenze i-drums bese beshaya-ke nababali beshaya iy'nsimbi beshaya ama-keyboards nababali isitabele hayi le keyboard le yamathenda sebashaya ayikho leyo yabona ngifuna ukuvula isikole somculo ayikho i-backtrack nje yana bayibona-ke ngisho singabuza kwabaphesheya abantu baphesheya ababhizi ngolive nangalezi ama-backtrack i-backtrack ucula phela nsimbi yakho kahlahle la bafuna ukuqasha ngemali ka-live i-backtrack bafuna ukuqasha ngemali ye-backtrack ngiyoda ngishaya ulive bafuna ukuqasha ngemali emayimini siyoshaya ulive ngoba bethi i-backtrack ngiyayizwa leyo nto leyo hayi bacala ukuthi nonke phela niyafana nonke nayo lento abathi asiyidlalela abantu ayikho ngoba mina-ke kulomcimbi wokugcina kuze ngidlala i-backtrack abantu iyona backtrack le engangiyidlalayo olalelayo umuntu ongazwanga kahle awulogugula lapha uma ngidlala kucuze lokugcina i-backtrack into ekanjeyana ngidlala phe kwey'nsimbi lapha ama-co-voice ngisho naneyodwa uyayizwa leyo nto ama-backing ngiyayifakela i-lead ngiyayifakela ukuphela kwayo ukuthi ayihambe ishintshe ngiyikalele ngemikhathi zayo yabona insimbi kuphela ehlangene nengenayo yonke i-backtrack-ke leyo ihlangene insimbi inayo yonke hayi le nto ade beyenze okhuzini idlala ama-backtrack i-backtrack kuthiwa beze bezocula lapha iyona backtrack ile hayi le abasebenzisayo ayikudlaliwe nayo komanje futhi siyazi unyaka oqala Amavikelambuso wonke alindele ukuthi izaminyaka wethu hayi uyabona iy'khathi lezi zokukhipha mfowethu angisathandi ukuthi ngiyikhiphe ngiyibeke nanokuthi mhlawumbe ngizokhipha
ngoba Yeah. seke wasuke ingxabano beze begcina mina ngiyathandwa emhlabeni beze begcina abantu beze befuna ukungishaya benje Yeah. so sengiye ngifisa ukuthi mangabe sengiphilanga ngibe senginento ngibe senginesiqondo sokuthi ngiyazi bekushosho isikhathi esithize izomsiza kodwa wona kulonyaka impela bengifisa nami ukuthi siyithole ungidala nje noma singanayo Hayi. So ngicela ngizohamba la. Umjovo wami ungagijimanga mfethu. Hayi ngeke hayi ngifuna sivalelise hayi umjolo siphume kanje sesigeqama hayi sageqile mfethu. sesigeqama Manje phela hayi sisho umjolo lelo dimala Ibuko umuntu. ngiyoya kumjolo yabona Oh. Hayi tu. sesilinganisela nje ukuthi sesebe lento lena asikho phezulu thina mfowethu Ona mpila sepina nenkosi mina nyatshela Zami ngisithe ngasithatha Ona mpila sepina nenkosi mina nyatshela Zami ngisithe ngasithatha Yathi bozo uzolamelaje awazi ngamawonya yaziyenzayo uzoditoyo uzolamenaje awazi ngamawonya yaziyenzayo Hayi. Ngathunye ndawo ngakhalma ogani. awusethi Ilolu uthmolami yasoto Ilolu uthmolami ngejefana nojuwa Ilolu uthmolami yasoto Ilolu uthmolami ngejefana nojuwa Ujayi. Mfethu. Hayi ulevo nje angazi nobena ukoneko nje emhlabeni. Komanda asibonge nje mfethu isikhathi sakho ukuthi masingapha nawe uqhamuke nje uzobona ukuthi kwenzakalani. futhi bengeke ngifuna ungafiki mfowethu wena ngowakwendazi ngeke mangabunayo kulo ngingabona bese ngithi phela ngizobona kodwa ngingabona mfowethu awuthi ke mfowethu phathi izinto ezinhle ngihlale phansi Sithi uqobo. hayi ngiyabonga nami kakhulu nje ngibonge nabantu nababukeli effective bafowethu siyathanda kakhulu singamaciko amasikandi esicelayo ebalandeli bethu siyacela bafowethu besisapothi ngokuyiqiniso ingoma mangabe siyifaka lapha ama-digital platform niyi-downloade ngokuyiqiniso ningayisherelani ngayo isithotho sosendela umuntu msendela ngo-WhatsApp ngoba lokho kugcina kusilimaza zakho njengoba umculo usuka njena nokusidikibalisayo ugcina ngathi umculo nathi sibona ukuthi ayinasodriver ama-truck manje sizenzele ezinto esemaceleni ngoba sesiwenza ngempela siwenzela ukubala asisatholi lutho ngoba imali yokuthenga umculo ayiseko so khona lokho okuncane sekusekele yonke eshezana lawo manejali bafowethu asiwahlanganise ngokuyiqiniso lapho ama-digital platform download ingoma kuze nathi sibeke isingoma kwetafula kuze masiyongena esitudio sinenzele nathi sijabulile sinenzele into enhliziyo mhloko bafowethu siyathanda. To before sivale sine-quiz esidlalayo. Kodwa ngasho kungayakho eceleni wena usuney'ngane mhlawumbe ukhona umuntu ngasekhaya nje usho nje umsebenzi wena ngizobeka abaculi bowu-2 uzokhetha oyedwa uzohamba naye hhayi ukuthi lo unayibuka la ipheso nayo ukuthi ungamkhethanga usho uzoxabele nayo umfundi u-5 nje kuphela Okay, good. Hayi nobhemile ujayi nobhemile nojayi awuphela iy'nkabi zami phela lapho mfowethu phela lapho ngempela lapho asingadlalile lapho iy'nkabi zami lezo iy'nkabi zami vele ngihamba nazo zombili cha ngiyazi yabo ngibeka ukuthi ungiyazi inkazi yokucina
angeke lalela uyazi ukuthi lenzakala lapha kanjani uvele uyamtheza. umshana Ujayiva lo usibalo manje ngaphandle kwalokho kokushana nosibalo inkinga zami yabaleka. Okay, nginoJoe noSminoff. noJoe noSminoff hayi angithatha ukuthi uSminoff uyayidala yawo Report. Okay, nginoMroza noQosha. hawu uyazi phela ungafaka kude mina ke bafowethu mhlawumbe khona lapha engangabeza khona mina ngumlandeli kaMroza kodwa isimanga ukuthi ngoba ngiculisa kaMroza ngizokusho lokho uMroza mina bafowethu ngimthathe isisikhondeni uMroza bekuqalele nangisawo yabona so nje ngeke ngize ngikhamba abantu ngoba ngaba umculi ngase ngenze ngathanda ngizwa lokho bafowethu uMroza Usazaza. Oh, mas isso. Eu não sei. Não vou dar sono. Não se vai mamando. Se lá de bola. Dela se bona. Mas os meus amigos. Ngoba naye ngathi makithi ngiyathola ngathola ukuthi unayo imlalela kakhulu Mase ngithile ngoba naye ngithi ngiyamlalela nangomlandeli lawo ngiyalalela. yabo singoqhawe qhawe naye uthi qhawe lami nami ngiqhawe la Okay, nomzamo noThuthane. umzamo uThuthane hawo uyazi phela umzamo Wetha. Okay, bese kusho bani? Mantombazana ongithuli. Smash pass, smash. Sithi ayishaya lo nketha. okay Uyipass uthi Indoni. Wayo sesicwana kuza. Wow. Specific. Okay, specific smash. Smash. Okay, learning parts. Yibe no Benjamin Potso. Yo. Okay, Indidane smash. Smash. Potso. Petsusi Mbona. Hey, gosh, we need to choose. Okay, Petsusi. smash. Leader bedlala ibhola ngiyazi ukuthanda ibhola yazi. Okay, Ijelo. Where's that pirate? Intombazana. Oh, okay, Number 10. ngibona Lakers. Captain J. I captain. Okay, asibani. Bafethu siyabona phakathi secretary command yeza noma kanjani isikhathi asidaba uzakhethe njengenyoni ke lapho. silikatsini makatsa ngindiyanda bathi mina ndimate kwana kusheni guys so nje Sengiphuma kanje. Bathi